Imeya kamasipala uMzwakhe Buthelezi ithi bafuna ukuheha izivakashi kule ndawo yaseBalele njengoba behlose ukufukula umnotho kule ndawo njengoba sebeqala ukuyithuthukisa kabusha. Siyayilungisa-ke i-game park le. Njengoba sikhona nje la kunezihlahla lezi ezikhona okungafanelekile ukuthi zibe khona esizibiza ngama-alien plant. Sitholile ukuthi izathu esenza ukuthi sinciphelwe namanzi izona ngoba zidla amalitha amaningi kakhulu amanzi. uButhelezi uthi le ndawo isihehe nabafuna ukuzotshala imali ukuze kwakheke amathuba omsebenzi kule ndawo yezokuvakasha. Inhloso yethu enkulu sifuna ukufaka imali kulo masipala sikwazi futhi ukuthi siwebe kakhulu ngoba iyona ndawo le kakhulu ekwazi ukusifakela inzuzo uma sikhuluma ngendaba zezimali nomnotho wakho lomkhandlu. Izakhamuzi zithi kuhle lokhu okwenziwa umasipala kuzothuthukisa indawo yabo. Siyayibona kakhulu intuthuko, siyababonga kakhulu futhi nokuthi baphume bayosifunela izimali ukuze kwenzeke umsebenzi sikwazi ukuthuthuka nathi. Umasipala waseMadlangeni ubuhlela nezemidlalo kule ndawo ngenhloso yokunqanda intsha ekubeni uvanzi. Kule midlalo bekukhona ibhola lezinyawo nelomnqakiswano.